sekudlulile ethuneni wathi ngiphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Uye uJesu yedwa. Kwathiwa msebenzi nomsebenzi singonkunzi kayihlehli kodwa siyaphambili ngenxa yokuthi sibhaliwe etendeni lesandla senkosi. Wayengakubhala enyaweni, wayengakubhala emhlane, ngenxa yokuthi ufuna ukusibuka la. Akuthi noma uhluleka athi kube ubeyazi ukuthi ubaluleke kanjani. Usetendeni lesandla sami la ngizohlala ngimbuka khona. Haleluya. UJesu uyabuya. Ngikhumbula umbono ngizowushare abazalwane abanye bayawazi. Mayinyakaza ngaleso sikhathi lithi izwi likhulume kimi lithi isikhathi siphelile. Hallelujah. Sizoya kosobongela inkosi. Sizoya kosobongela inkosi. Izokhuluma nathi ebusuku. Ey wangithinta. Wangithinta. Kodwa ngithi gxalaba elibanzi. Ngqongqoshe wezulu. Wena wedwa umiyo kuze kube phakade. Wena ongashintshi ongadelani. Wena osithwala noma kahapheli. Amanye amakhosi mawusengenamali ayakushiya. Kodwa uJesu utholakala ekuthwele. Lapho ungenamali, lapho ungenakudla, lapho ungenampahla. Kodwa uJesu uyakuthwala. Mama mama satho liyendelebe sinama. Yebo, yebo, amazulu ayalibonga igama lakhe, kanti umhlaba uyalibonga futhi igama lakhe. Angisaphathi ulwandle liyalazi igama lakhe, imveli iyalithobela igama lakhe. Ingubani lenkosi? Ingubani lenkosi? Ingubani lenkosi? Amathambo ayengekho ethuneni. Ay, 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 ay. Ingubani lenkosi? Amathambo ayengekho ethuneni. Simama yamakhosi. Ingubani lenkosi? Ongaphulwanga nelilodwa lamathambo wayo. Ingubani lenkosi? NguJesu ophilayo. Inkosi yenkazimulo. Ohlobe ngomncwele. Amanye amakhosi ahlobe ngamagama nje. Nawo angaphululi. Kodwa yena uhlobe ngomncwele. Uhlobe ngomncwele. Usuke emncweleni ashone emncweleni. Haleluya. Mi mama masa. Iyakho sethu. Uye yedwa uJesu. Uye yedwa uJesu. Uye uJesu yedwa owafika ingilosi yathi uzawukhulelwa uzale indodana uyiqambe igama layo lokuthi uJesu uyakusindisa izwe. Uye uJesu yedwa owathwala isiphambano wafa wavuka. Uye uJesu yedwa owathi sekudlulile ethuneni wathi ngiphiwe amandla ezulwini nasemhlabeni. Uye uJesu yedwa owathi ebona isixuku wenyukela entabeni. uJesu. uJesu yedwa owathi babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso ungezulu. uJesu yedwa wathi babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngokuba bayawubona uNkulunkulu. uJesu yedwa, uJesu yedwa owathi uma yathi impumputhe iyamemeza wathi ufuna ngikwenzeleni. uJesu yedwa, uJesu yedwa owathi ebona isihlahla somkhiwane esondela kuso engatholi lutho wasiqalekisa. uJesu yedwa owavusa uLazaru ethuleni insuku sezizinye. uJesu yedwa, uJesu yedwa ongu-Alisi, ongu-Alfa, ungu-Omega. uJesu yedwa, uye ungikhona, uye unguye, uye owathi kodlula konke kodwa amazwi ami awayikudlula amile kuze kube phakade. uJesu yedwa, uye owakwazi ukwelisa abantwana bakaIsrayeli elwandle. uJesu yedwa, uye owehlisa imana ehlane, wehlisa nezagwaca. uJesu yedwa, uye owahlumisa izinwele zikaSamsoni ekhundiwe amaFilisti. uJesu yedwa, uye owathi kuNowa ungavuleli muntu. uJesu yedwa, igxalabe elibanzi, uNkulunkulu ophilayo usonini nanini, uAlfa ungu-Omega, uyisiqalo uyisiphetho, ihlumela likaJese, impande kaDavide. Ubani onjengawe? Ubani olinganiswa nawe? Bayede, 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 bayede. Siyabonga Jesu, siyabonga, siyabonga. Ngiyabingelela abangcwele egameni elihle lomfeli wethu uJesu. Amen. Haleluya. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Hallelujah. Abangangazi, haleluya, ngumamzwane kodwa kubalekile umntwana kaNkuluNkulu umthanda kakhulu uJesu. Haleluya. Haleluya. Ngokukhulu Hallelujah. ukuzithoba ngiyabingelela kubaholi bethu egameni lika Jesu nobaba wethu engekho. Ngibingelele omama bonke, intombi, insizwa, obaba, uSunday school kanye nobaba noomkhulu nogogo. Ngiyabingelela egameni elihle lomfeli wethu. Haleluya. Hallelujah. Hallelujah. It's nice to be here. Nikhona kodwa. Hallelujah. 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 Mhlali buya ilibo lethu. Awu. Omhlali buya. likaJesu. Inkosi inibusise. Haleluya. Hallelujah. Ngibingelele umshayi wogubha ama-worshipper wonke ngokukhulu ukuzithoba egameni likaJesu. Amen. Jesus. Bazalwane ngizoshare nje egameni likaJesu ngokuphuthuma egameni namandla ngiyafisa nje ukusizwa umoya ongcwele. Angisaboni ke kahle ke bazalwane angazi noma sekubudala yini. Sekukhulekile kade saba khona. So nje ngizocela abazalwane bangisize nje ngokungifundela. Ngizocela nje siqale sifunde kwabase oh uIsaiah chapter 49 sizofunda nje uverse 15 kuphela. Oh sicela sifunde uverse 15 no 16 kuphela. Amen. Uverse chapter 49 verse 15 no 16 kuphela. Yebo. Isaiah chapter 49, oh, verse 16, 15 no 16. Ufundeka kanje bazalwane, isihloko sakhona isikhathi somusa 15. Owesifazane angakhohlwa umntwana wakhe oncelayo ukuba angabi namusa kuyo indodana yesizalo sakhe na? Yebo, bona bangakhohlwa, kodwa mina anginakukukhohlwa wena. Bheka ezandleni zami ngikubhalile, izingange zakho ziphambi kwami njalo. Izwi lakho liyaphila nkulunkulu wethu. Dala ngalo kusha nkulunkulu ongcwele. Dabula ngalo enhliziyweni zethu. Udale okuthandayo ngalo in the mighty name of Jesus Christ. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Ngokusizwa inkosi ngiyabingelela ubuthathu bezulu phakathi kwethu nantambama egameni lika Jesu. Siyabingelela kumaZulu egameni lika Jesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngokusizwa umoya ongcwele bazalwane nginamalimi basho njalo nabanye. Hallelujah, bathe bandlula kule ndawo ngathi oh Nkosi yami, hallelujah, basho mina labazalwane, hallelujah. So kodwa ngiyamthemba uNkulunkulu nomoya ongcwele egameni lika Jesu. Labazalwane izwi lenkosi uverse 15 uthi owesifazane angakhohlwa kanjani? Angakhohlwa umntwana wakhe oncelayo ukuba angabi namusa kuyo indodana yesizalo sakhe na? Yebo. Yebo, bona bangakhohlwa kodwa mina anginakukhohlwa wena. Haleluya. Bese thu verse 16 bheka ezandleni zami ngikubhalile izingange zakho ziphambi kwami njalo. Haleluya. Bangcwele lelizwi leli lisithatha lisibekela njengomuntu wesifazane iexample ukuthi owesifazane angakhohlwa kanjani ingane yakhe. Haleluya. Ngike ngibuke ngisho umuntu edlele amanzi amponjwana esewadlile waqeda kodwa akakhohlwa ukuthi khona la emva kwakhe. Uwa naye avuke naye nje konke kwenzeka kodwa nje uyazi ukuthi khona lo obalulekile ola. Amen. Futhi akwenzeka limali ngenxa ukuthi uyazi ukuthi khona noma yena ngawa huzuke abenjani kodwa lo ngapha akakwenzeka limali uphuma nje njalo eright. So uNkulunkulu usifanekisela ngowesifazane ukuthi njengomuntu oncelisayo ungakhohlwa kanjani? Haleluya, umntwana wakho oncelayo. Hale ungakhohlwa kanjani indodana yakho yesizalo sakho na? Uthi yebo bona bangakhohlwa, uthi kodwa mina angisoze ngakukhohlwa. Haleluya, haleluya. Ake size uthi u16 bheke ezandleni zami ngikubhalile, izingange zakho ziphambi kwami njalo. Uphumelela angangibhala la esandleni ngepeni lakhe. Haleluya. Kodwa into ithi uma ngigeza izandla kuyasuka. Haleluya. Kodwa sithola ukuthi kunalendoda engakubhali ngepeni. Awu Nkosi yami. Haleluya. Engakubhali ngepeni kodwa ekubhala ngomoya. Ibhale enhlizweni. Awu Jesu. Haleluya. Kunalento ethi Umzali wakho angakuthanda 100% kodwa ngeke akufele. Kodwa khona le ndoda ethi ngothando lwayo isikubhalile maqede besiyakufela. Haleluya. Engakucimi ngisho noma abantu bonke bangakucima kodwa yona iyenza sure ukuthi ayicimi. Haleluya. Kwesinye isikhathi thina sike sone kuNkulunkulu ngezono zethu sicishe thina kodwa yona ingashongo ukuthi ngiyacisha. Haleluya. Izenzo zisho ukuthi ngiyayicima mina. Haleluya. Kunomhlabeleli esasuhlabelela kudala ukuthi haleluya okhuluma ngokuthi kulithini lithini bandla thokozelani ukulotshwa kwamagama enu encwadini yokuphila haleluya ngoba lithi izwi lenkosi ziyovulwa iy'ncwadi haleluya uyazi ukuthi angithi ebusuku wemntakababa wena ongenela ungazani noJesu kuyithuba ukuthi uwazane naye ngoba wena ubhaliwe etendeni lesandla sakhe kwathi mhla kudabuka isihenqo sethempeli wabhalwa esandla awu makhasha kwathi kudabuka isihenqo kuthiwa kufeziwe kuthiwa sekuqediwe kodwa kwakuzobhalwa mina nawe ngabhalwa etendeni lesandla senkosi haleluya kwavuka amaqhawe athi gula nogula siyaphambili singonkunzi kayihlehli singonkunzi kayihlehli haleluya haleluya kwathiwa msebenzi nomsebenzi singonkunzi kayihlehli kodwa siyaphambili ngenxa yokuthi sibhaliwe etendeni lesandla senkosi wayengakubhala enyaweni wayengakubhala emhlane wayenga haleluya kodwa wenza sure umdala wey'nsuku ukuthi uzokubeka la uyasebenzisa ngenxa yokuthi ufuna ukusibuka la akuthi noma uhluleka athi kuba ubeyazi ukuthi ubaluleke kanjani usetendeni lesandla sami la ngizohlala ngimbuka khona haleluya uthi noma haleluya uthi noma ushayeka endleleni athi kodwa wayizoyidlisa i-team haleluya akakubekanga la ngoba la kukude ukuthi akubone kodwa kubiza akubeke la la zohleze kubuka khona oh shi haleluya ubhaliwe etendeni lesandla senkosi wena ongazani noJesu kuyisikhathi uwazane naye ubhaliwe etendeni lesandla senkosi haleluya uyobunesho uma ungaphuma la ungazananga noJesu isikhathi siphelile uNkulunkulu bekhuluma ngabantwana bakhe lana athi asembathe ingubo kwathiwa izolo uyabuya ukuphela sekufikile ukuphela sekufikile game it's over devil game it's over devil isikhathi sikaJehova that's why kunezimpi kangaka kushiphelo ukuthi uyabuya owalenga eCalvary cela siphuthume ngisuke kule ndawo haleluya ngicela siphuthumeni bangcwele siye ku kwabaseKholose Ngizocela nje ozongifundela futhi bangcwele Kolose chapter 3 sizofunda uverse 1 sigcine ku4 Jesus. Hallelujah. Siyabonga. Hallelujah. Ngakho uma navuswa kanye noKristu, funani okwaphezulu lapho uKristu ekhona ehlezi ngakwesokunene. Kushoda uhlobo oluzobheka phezulu lapho usizo lwabo luvela khona. Bebheka phezulu, bebheka umnikazi wokuphila, bebheka phezulu umnikazi wezinto zonke. Ngesikhathi bebheka phezulu, hawu Jesu, thina ezethu izinto ayixoxwa phansi, kodwa ezethu izinto ixoxwa phezulu. Yabona, uma ufuna ukubona uNkulunkulu, kubiza ukuthi ubheke phezulu. Elithi izwi lenkosi, babheka phezulu, ubuso babo bakhanya, okusho ukuthi kunemfihlakalo yokubheka phezulu. Angeke uyiqonde le mfihlakalo yokubheka phezulu, haleluya, uma ungazange wamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Haleluya. Yabona, umuntu obheka phezulu, umuntu ingqondo yakhe ethunjiwe, bethi lalela, uyabona yini emhlabeni kwenzakalani, kodwa yena besethi ngibona amazulu. Angani phela uStefani bathi bemkhanda ngamatshe emhlabeni, kodwa wabona amazulu, amazulu evuleka. Haleluya. Yaxoxa indaba, yaqedwa ngayo uStefani. Angani phela wayibona inkosi ihleli ngasesihlalweni, ngenxa yokuthi wavala umnyango waphansi, wavula umnyango waphezulu. Mawuvula umnyango waphezulu, ubona izinto zaphezulu. Haleluya. Bathi abantu bebona kwenzeka emhlabeni, lini isisu izulu ebusuku ebusika, bedideka abantu, kanti wena uyazi ukuthi mhla libuya ilibo lethu, ngabe ngiyobe ngilungile na? Haleluya. Cause uyawuqwashisiwe ngama-sign okubuya kwenkosi. Angithi ukubuke nje ingane, nakho nginengane, I'm sorry boy, nginengane la. Uma nginengane ngithi, mfana wami, lalela ke baba, ngisahamba ngedrobheni, ufuna ngikuphatheleni? Uzosho uboy athini? Phathele okumnandi. Haleluya. Ngesikhathi eshile ethi ungiphathele okumnandi, mina nginalento ukuthi noma ngabe yini engikubonayo kumnandi, ngizomphathela uboy. Haleluya. Hlala phansi ke boy. Ngesikhathi ngihamba ngedrobheni, ngina umntanami unalento ukuthi umama uyeza, uthe uzongiphathela okumnandi. Haleluya. Noma ngawabona amateksi endlula, kuqala istress ukuthi umama kanti uphi. Hayi ngoba nginenkinga ekhathazeka ngomama, kodwa ukhathazeka ngento emnandi leyo kumele aphathe lo mama. Haleluya. Kufana nokuthi mangibuya edrobheni ngangayiphathi into emnandi, ngaphatha konke, uyakhathazeka, hawu mama, yini ungangiphathelanga? Cause uthe wena uzongiphathela. Haleluya. NakuNkulunkulu sinjalo. Uyabona emhlabeni ngendlela okwenzeka ngayo, haleluya, bathi bekhathazeka bebona amasayini omhlaba, umhlaba usho ukububula ukubuya kwenkosi, behaleluya, haleluya, bekhathazeka abanye, haleluya, kodwa bese kuvuka uhlobo oluthi uYesu baba wami. Haleluya, haleluya. Ale athi uYesu baba wami, uma yesho njalo usejabulela izinto ezithi uzonginika umqhele wokunqoba. Uyesu umzali wami uzonginika umqhele wokunqoba. Bekhathazeka abantu bethi ngabe uyofika ngiqedile yini lendlu? Hawu Jesu. Kodwa kubiza uhlobo ozothi nxa libuye ilibo lami, engabe ngiyobe ngilungele na? Haleluya. UJesu uyasikhumbuza nasebusuku ukuthi sengathi singasondela kuye. Haleluya. Amehlo wethu siwabhekise phezulu, ngoba liyezi libo lethu, sibhaliwe etendeni lesandla sakhe. Akekho ongacima, noma bangafuna ukucima, kodwa akekho namandla. Uyafunwa, uyafunwa. Kuyisikhathi sokuba ukholwe, kuyisikhathi sokuba wamukele uJesu. Uyazi ukuthi bafowethu sengiqeda, uNkulunkulu uyodabuka ngathi. Haleluya. Uyosilahla ekhala. Ethi buka mntanami, buka, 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 buka ukuthi bengikubhalile, buka, buka, akhale, afuna athi kodwa ukube bewazi ukuthi ububaluleke kanjani. Kusizani ukuzuza izwe lonke egcineni lahleka lokuphila. Haleluya. Haleluya. Kukusizani ukuthanda izinto ekugcineni ulahlekelwe ukuphila. Sengamane ukungabi nalutho ngenxa kaJesu. Haleluya. Kudingeka amaqhawe. Haleluya. Azoba wonkunzi kayihlehli. Haleluya. Sengiqedile. Haleluya. Kuthi angithi uyathandwa. Ungene ngalomnyango ngalomnyango ngoba uNkulunkulu ekuthandile. Ukuba uzokuzwa indaba ejulile ngoJesu. Wena ubhaliwe etendeni lesandla senkosi. Akekho namandla ongacima noma inkinga ingafuna ukuku-overpower kodwa ngeke zibe namandla. Wena uthenjisiwe emaphakadeni, wena ukhethiwe ngokhethekileyo. Haleluya. Kwabiza ukuthi kwehla indoda yehlela impilo yakho namhlanje, kusasa bazocelebrate bethu uvukile. Haleluya. Akavuke nasempilweni zethu. Haleluya. Ngike ngaba nenye inhlanhla nje kulezi insuku. Haleluya. Ngesho angisi umuntu benginokusaba bazalwane ekutsheleni umuntu ngoJesu, kodwa yo uyabona ukungasebenzi kungikhulisile. Haleluya. Babe nokuyifikela ke nje laphana beke bendlula abanye, kwakwandlula omunye sengifakaza omunye. Oh Jesus. Haleluya. Wathi uma kendlula, uyazi kwafika lento yasekhaya yathi hayi uyabona wena ubunamahloni okutshela umuntu ngiyamaqiniso nokushaya izinto zakhe. Kwafika ukuthi mtshele ukuthi lalela yabona le ndlela lo ihambayo iyise esihogweni. Haleluya. uNkulunkulu wangipha isibindi sokuthi ngimtshele ukuthi ngabe uyathanda kathandi lalela izinto engekho. Haleluya. Ngathi lalela wena udinga uJesu futhi wena umprofeti kaNkulunkulu. Haleluya. Namhlanje bekunomunye umkhulu ujwayele nje ukudlula ngakimi kodwa naye nokufika nje. Haleluya. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu wanginika isibindi sokuthi naye lo ngitshela iqiniso, angaphumi la ngomtshela iqiniso. Ngamtshela ngathi lalela mkhulu, isikhathi siphelile sokucompromise. uJesu uyakudinga. Wathi uma yesho ethi mina ngina ngathi lalela labo uyabona wena umprofethi kaNkulunkulu, phuma ugqilazekile. Haleluya. So ngaba nalento ukuthi noma ngabe uyathanda noma ngabe akathandi, kodwa kusala igazi lakhe, igazi lakhe alingeke libuzwe kimi. Haleluya. Ngibonga nje uNkulunkulu ngaleso sibindi angipha sona sokutshela umuntu ngithi ayikho le ndaba yakho. Ngase ngasho ngathi mawuthanda ungabuseza, mawuthanda kukuwe la endlini, kodwa ngitshela ukuthi uJesu inkosi uyena yedwa, lilodwa i-altare lamiswa, hayi labanye khona. Ngathi siphambana nombuso kaNkulunkulu. Haleluya. Ngibonga isibindi. Ngiyamcela uNkulunkulu angisize angilekelele. Haleluya. Ngiyisho lento ngigcwele amandla kaNkulunkulu, ngigcwele umoya kaNkulunkulu, ngigcwele inkazimulo kaNkulunkulu, kuze umuntu ezobambeka ngoba kuyiqiniso bazalwane, isikhathi siphelile. Abantu bele sibatshele ngoJesu. Akubizi ukuthi soze sibe emapulpiti. La uhamba khona ipulpiti, tshela abantu ngoJesu, umtshele umuntu. Uma ebona ukuthi lento omtshela yona mhlawumbe iyamphazamisa, okusala igazi lakho alizubuzwa kwena. Haleluya. Ilokho nje, ngiyamthanda kakhulu uJesu. Haleluya, ngiyafisa ukumela ngobungcwele. Amen. Haleluya bangcwele. Ngicela sishayele uNkulunkulu izandla ezinkulu sesithandaza. Haleluya. Haleluya. Oh haleluya. Haleluya. Oh haleluya. Sesiyathandaza bazalwane egameni lika Jesu. Onendlebe uzwile egameni lika Jesu bazalwane. uJesu uyabuya. Ngikhumbula umbono ngizowushare abazalwane abanye bayawazi. Ngike ngawusharela abazalwane abanye engike ngawubona abazalwane sacela ukushare lo mbono kwangathi sisemakhaya la ngizalwa khona eNquthu mangibheka ngisemakhaya kungathi ilanga libalele bazalwane malibalele ilanga angathi wonke umuntu ujabule nje ujabula akekho nakomunye mangilibheka ilanga kufika nje ukuthi awubheka ilanga ngithi mangilibheka abazalwane ilanga ngivele ngibona iwashi ngiyibuza iwashi ilangeni qhubeke ngilibheke iwashi khona lezi zinto ezimbili eziba khona ewashini bazalwane mangabe iwashi le khona olude uthi olude nolufishane mangiyibona lezi zinto bazalwane ngisalibuka iwashi zivele zinyakaze zithi bazalwane mayinyakaza ngaleso sikhathi lithi lithi izwi likhulume kimi lithi isikhathi siphelile Hu ngizwe ngaphakathi bazalwane ngizwa ngithuthumela ngiphinde ngisayibo kwenzakalani iphinde into ithi bheka iwashi mangilibheka iwashi bazalwane vele lenza into eyodwa zinyakaze lezinti zithi isikhathi siphelile webazalwane ngagijima ngibona abantu abathi basekhaya kwakumndeni wami ngoba ngisekhaya ngigijima bazalwane ngifike ngibahage ngifike ngibatshele ngithi bukani elangeni kwenzakalani kuyakhulunywa kuthiwa isikhathi siphelile into ebuhlungu bazalwane babenganginaki babenganginaki ngisho umndeni wami unganginaki ngibatshela ngithi bhekani babengaboni ilanga libalele babengaboni ukuthi khona okukhulunywayo ngibatshela ngithi bhekani isikhathi siphelile Mangabiwa le message ngibuyelwa yiloyo mbono uNkulunkulu ekhuluma ngilibheka iwashi athi isikhathi siphelile athi isikhathi siphelile bazalwane zinyakaze lezinti zithi isikhathi siphelile siphelile bazalwane babengihleka umndeni wami ngihambe ngiyohaga kuthiwa uyagula wena ilanga libalele uyasangana wena ayikho into engenzeka thina sijabule sibona ilanga libalele bazalwane ngasengishelwe yizwi ngibatshela ngithi bhekani elangeni kwenzakalani ngithi bhekani kuyaxoxwa kuthiwa isikhathi siphelile bengangizwa kwabanjalo nasemhleni kaNowa babenza konke bephuza bendisa bekwenza konke bebona ilanga libalele bengabona ukuthi khona into engenzeka emafini bengabona ukuthi khona izulu elingana safika ikhukhula wafika uzamcolo webazalwane ngakhala embonweni ngaze ngashelwa yizwi Ngithe sengishelwe yizwi ngingasakwazi ngisho ukuhamba. Ekugcineni ngabona abazalwane abawu-2 ngathi ngithatheni ningise kubo ngathi nina niqondi le ndaba ngathi naba abantu abazoyizwa yafika into athi bheke elangeni ngathi ngalibheka ilanga ngabona isikhathi ngayibona lezi zinto ezizothi zathi isikhathi siphelile abazalwane ngathi mangifika kuba ngizange ngisabasharela umbono ngavela nje sengibibithe ngathi ngibona umbono ngase ngiphaphama abazalwane ngabonga inkosi sikhathi siphelile sikhathi siphelile sikhathi siphelile bafethu siphelile singathalalisa siphelile isikhathi sesiyathandaza bekhona othi inkosi ungangidluli ngizwile izwi lakho likhuluma khulume nami isikhathi siphelile bazalwana sisekho angazi ukuthi sinikezwe isikhathi esingakanani uNkulunkulu uyasibekezelela siyabekezelelwa ngicela nje ozothi inkosi ubone mina uyangibekezelela sicela ukuthandazela nomuntu osho njalo sesiyathandaza egameni likaJesu.